Umbukelo omuhle ngikubingelele kuzo zonke izindawo lapho khona kufunyela khona lelo hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngekwaNdlozi. Kuze kwasabe ngalele ngesikhathi umlilo ubhubhisa inqwaba yemijondolo. Lo monakalo ushiya abahlali basemijondolo eSpringfield baseledengwana. Kuthiwa lo mlilo uqubuka ngehora lesikhombisa ebusuku ngomsombuluko oshiya abanikazi bemijondolo baseledengezi. Kubika ukuthi imijondolo imoshakale kule ndawo ilinganisela kwi-300. Umnumzane Lungisani Dlamini owusihlalo oward 11 ekomtini kule ndawo uthe yize behlukumezwe kakhulu ngoba kuphoqa ukuthi behlale eminyango kuze kwasa ubonge ukuthi akekho oshonile noma olimele kakhulu ngesikhathi kwenzeka lo monakalo. Kusolakala ukuthi lo mlilo uqale uthize ukufika kuleli ophume waye emkhulekeni washiya isitofu sivutha ngesizathu sokuthi bekunomoya. Umlilo ubhebhetheke ngamandla okudala ukuthi kube nzima ukunqanda. Ikhansela lase-Ward 25 kumasipala weTheku okuyiwadi eyakhelwe le mjondolo umnumzane Themba Mkhize uthe baphezulu kwezinhlelo zokuthi kukhoseliswe ngesikhathi kusalungisa lolu daba. Mbukeli veza uvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.